Umuntu wesifazane mengenwe idlozi amakhehla akabathanda abanye abantu besilisa ngoba naye la emzimbeni wakhe vele uhamba nomuntu wesilisa. Sengisho ungabathandela ukuthi akafuni ukushayelwa, akafuni nje ukucelwa excuse yindoda mhlawumbe ithi ifuna ukukhona into efuna ukuyikhuluma. Kunaloko uthanda ukuthi abe umngani nawo amadoda. Uthi uyalithanda iphunga lensangu kwesinye isikhathi kemnukele nje esikhaleni aze afise nokuyintshontsha. Omunye ayintshontsha ayibheme ngempela, omunye lo mzimba wakhe wendodo okuyena I mean lo mphefumulo wendodo okuyena ngaphakathi emzimbeni wakhe aze afise ukuthi avele awugqokele like agqokiswe umuntu wesilisa. Athande nokuthi nje aphile nabantu besilisa ngokuzwana nabo nje kuba abangani bakhe abenze amajida akhe. Omunye azagcina seyibhema intsangu, omunye agcine esebashayela abantu besifazane abanye. Uthi umebona umuntu wesifazane eme kahle uyamncoma, uyamhalela, ngilibeke nje ngesizulu ngesintu kahle, amhalele, abe nokuvukelwa imizwa mebona iphathi ethile noma ithanga yomuntu wesifazane, abe nokuvuka imizwa nje. Abazonda abantu besifazane ezifora ukuthi babe abangani bakhe, abazonde, athanda abantu besilisa abangani bakhe. Uthi uma ngabe yenza izinto ezenza amadoda like makuney'nkomo kuba uyambona uphuma nenduku ulandela iy'nkomo kubo kanye nabafana. Uma ngabe nake kuyakhiwa kubo ugijelwa phezu kwendlu kulungiswa irufu, nangu naye nesando sakhe uyashayela njengendoda nje. Ngelile angavuke nevoice yendoda uze cha lo muntu wavele wangathi kukhuluma indoda-ke nje namhlanje. Uma ungambona uzwe cha indoda le ekhulumayo. Abe nalezo zinto nje zokuthi mehleli nabafana uhlalela ukuthi ufuna ukuzwa impilo yabo ukuthi injani. Mexoxa nabo wenza i-research kubona ukuthi kunjani uba umfana, kunjani ukuqabula intombi, kunjani nje ukulala nomuntu wesifazane. Zonke lezo zinto uma bethi bamubuza yena athi mina kuyangibhora nje ukuthi ngilale nomuntu wesilisa, engathi nje ngathola intombi. Uthi nje unesifiso, unama-fantasies amaningi ngomuntu wesifazane, yena ebe umuntu wesifazane nokwakhe. Unesifiso sokuqabula umuntu wesifazane, unesifiso sokuthi nje enze izinto ey'julile nomuntu wesifazane yena eyindoda. Kodwa lapho umuntu wesifazane kodwa ufuna ukudlala iphathi yendoda kumuntu omunye wesifazane. Omunye-ke azayiphile leyo mpilo, babizwe-ke ngalamagama ababizwa ngayo ngengiwasho. Kodwa labo bantu abanjalo basuke bengenwa yiwona amakhehla. Kuya ngawe ukuthi izinga asefike ngalo kuyena lingakanani, ngoba uma kade lokhu engena kubantu ekhaya uthi abantu abafuna ukwamukela, lokhu engena edlule abantu bangafuna ukwamukela. Lo munye athi mase ngene kahle kuyena ngena sekukhona nolakanyana, uthi seyamshintsha nempilo ukuthi manje amenze yonke into ifuna ukuba umuntu wesilisa, ibe umuntu wesilisa kuyena kusale wona umzimba kuphela. Amakhehla-ke lawo asengene umuntu wesifazane like njengengasho ukuthi a-enjoy into zabantu besilisa, even kakhulukazi insangu njengoba kugwayiwa abantu, kwaziwa ukuthi kube kugwayiwa amakhehla kuqala. Athande kakhulu nje wona, aze athande ngisho iphunga lawo. Lowo muntu lowo ungenwe amakhehla, yidlozi ibizwa ukuthi amakhehla. Njengoba kuthiwa amakhehla ngoba ungenwe abantu besilisa, kuyena ngaphakathi emoyeni wakhe kukhona indoda. Yena umuntu wesifazane ngokomzimba kodwa kuyena kukhona indoda.